Ulalele indaba with Alex Mthiane on Gagasi FM. Njalo ngolosithathu igagasi likunika indaba yesintu from 7 to 8 la sikhuluma khona ngezinto sifundisana kube kana nama debates about ukuthi izinto zenziwa kanjani but inhloso yethu nje ukubheka izinto zethu zesintu amasiko nanokuthi kwenziwa kanjani nemisebenzi eminye eyenziwayo okuningi ke sesilalela abantu besho kanti bayasidukisa okunye futhi kwenziwa kwimindeni ethile bese siyakopela sicabanga ukuthi kufanele kwenziwe kanjalo kanti into leyo eyinto eyenziwa abantu bakulowo muzi sigcina sesingazi so le show ke yenza khona lokho mawuthi mhlambe yakuphuthela uyakwazi ukuthola ama podcast akhona nama videos aluhlelo including lona lolu sekubingelela video yethu ithola kwi website gagasiworld.co.za yes by tomorrow nje uzobe sikhona usuyithola and ngiyaxoxa ukuthi mongakabe nayo app ya Gagasi you are missing out a lot kuma podcast nama links as well please download that link i-app Gagasi World. Well, kumasonto lawadlule kade sikhuluma nje ngawo besithinta indaba yokuhlaba nendaba yomsamo but khona okuhambisana nalokho okuhlele kusala ngaphandle. Sikhuluma ukuthi kwenziwa kanje ukuhlaba nomsamo kulungiswa ini udaba lwesiphandla. And it's been a controversial one if ungasengisho nje because of ignorance engisho ngaseqaleni. Ongoti ke besintu just join us namhlanje ukuzodingida nje yona indaba yesiphandla. We have a traditional healer nomthandazi Mlondo Lozi Makubane nkomo sesekubingelela Sohlaza ngicela ukubingelela kuwena mne wethu bese ngibingelela uproducer wohlelo mase ngibingelela nangu Fuzelihle lapha eduze kwami bese ngibingelela iSouth Africa yonke umsibani samathongo wonke ukhona uyabingelela Yes siyabonga kakhulu Mlondi Makubane we also have umbhali uyisazi naye into zesintu umlekeleli manje sekubingelela khathini Sohlaza angibingelele isizwe sonke sikamthani ngibingelela umhlaba wonke la kufinyelela khona umsakazo ngoba uhamba uzofinyelela ngisho phesheya kwezilwandle ngiyababingelela abalaleli emakhaya right inamba yethu ke ilula 0861596596 all right 0861596596 ungathumela futhi voice note mawuthanda ivoice note number 064 624 5378 bese ke uya Twitter Facebook Instagram mawuthanda indaba yesintu ba anonymous mangabe usuke uthanda mhlawumbe siqale khona la madoda yini umsebenzi wesiphandla kahle hle Sohlaza lo mbuzo ubuza kabi la uthola ukuthi kukhona imfundisoze yeah mangithi kukhona imfundisoze le mfundisoze uthola ukuthi abantu bathi mabezikhuluma bazikhulume ngesizathu sokuthi kukhona ucwaningo abazikhuluma phezukwalo abalwenzile bathi mabelwenzile lo caningo babe sebekukhombisa futhi labelwenze khona nento igcina manje isiba ubufakazi bokuthi ngempela isiphandla siyinto engekho kanti ngokwesintu sethu isiphandla Sohlaza siyinto ekhombisayo ukuthi kukhona umsebenzi othile yeah owenzelwe wona wenzelwa endaweni ethile okay ngisho ukuthini mangithi sinto ekhombisa ukuthi khona umsebenzi owenzelwe wona endaweni ethile ngisho ukuthi ngoba isiphandla Sohlaza ngokwesintu sethu uma kuukuthi ingane yenzelwa isiko kubo isiphandla ubona ngesiphandla ukuthi lengane yenzelwe isiko kubo ngesandla esisuke sikusona okay la ifi confuse khona ungaphendula nayo Makubane ngiyamuzwa echaza la eyibeka indaba yakhe umlekeleli abanye abantu uyithola ukuthi bayayenza imisebenzi but mawuthi uyabheka basifakile isiphandla so sifaka makwenze njani kanti yeah uzoqala ublekelele ndane bese umlonde ichaza uyazi Sohlaza izimo la uthola ukuthi abantu mhlambe kwenziwa umsebenzi uthola ukuthi omunye isiphandla kasifakile lapho kuthola ukuthi omunye ingoba ulawulwa umthetho wala esebenza khona agcina isiphandla ke manje engasasifaki omunye uthola ukuthi uzothuma esifaka ngesimo sokuthi emsebenzini lesebenza khona asidingakala usifaka ngalelo langa umsebenzi wenziwa sihlale esandleni kuyena athi uma sehamba bese uyasikhipha usibeke emsamo kunakho lokho kuyamukeleka ethongweni ngoba izimo abantu esibephila ngaphansi kwazo asifani siphile esikhathini la sicindezeleke khona okuwukuthi emsebenzini siyisebenzayo siphila
ngemthetho yenkampani esizisebenzelayo. Okay, so la bese kuza makubani befuna ukuphawula la nangekhuluma uNkomoze ekutheni well don't put pressure on yourself. Mawukuthi sima sikuvumeli, it's allowed ukuthi ungakwazi ukusifaka nje for leso sikhashana usesekhaya and then masubuyela ke la ohlala khona emsebenzini usungakwazi ukusikhumula usibeke nje emsamo. Ufuna ukade ukuthile Mlondi? Uyabona Sohlaza isiphandla somhlahlandlela wethu thina abantu abamnyama. Isiphandla siyafana nenyongo. Isiphandla kubalekile ukuthi uma wenziwe umsebenzi kufanele ukuthi usifake okwangaleso sikhathi wenziwe lo msebenzi ngokwezimo ke usungaskipha isiphandla ebese usibeka kuphi emsamo. Sohlaza isiphandla sikhona ngisho eBhayibhelini. Hayibo Genesis 27:16 uyakutshela ukuthi isiphandla wathi ngilicinge leli verse. Icinge Sohlaza. So Genesis 27:16. Okay. Isiphandla isona engathi mangisibeka sifana njengane certificate ngoba isona sesigunyazi ukuthi ke khona kade ukwenzela kuphi abantu abadala. All right, nakho sikhomba la eBhayibhelini uGenesis bani 27 verse 16 ithi ke ngufunde njengobunjalo. She also covered his hands and the smooth part of his neck with the goat skins. Yabamba lapha ifa. Sohlaza. Uma uhamba nayo izifakazele Sohlaza nani nemnqwambo. Ukuthi uzufake ngisho nasebushelelezini bentamo thina Sohlaza silahlekile masifaka isiphandla sihamba kuona ngqo umzila. All right, sure. Mhlawumbe nje Sohlaza mangajobelela kancane kwenkulumo kamne wethu. Yabona Sohlaza isiphandla namanje ngiyama ngithi isiphandla siyisiko lethu. Labantu laba bathi isiphandla siwumkhuba amampunge lawo bakhuluma umlando washicilelwa abantu abamhlophe. Isiphandla Sohlaza siyakwazi ukuthi siuveze umsebenzi ukuthi umsebenzi owenzile uhambe kanjani. Kanjani ayichazele because unobona nje ukufaka isiphandla suphelile umsebenzi njalo njalo. Uyabona Sohlaza khona umuntu othola ukuthi athe sifakile isiphandla uyabona isikhumba sembuzi sinalo iphunga kodwa emntoti. Kodwa makuthu umsebenzi bengafanele ukuthi uwenze noma mawungamukelekanga kulowo muntu osukuwenzile siba nephunga eliyinkinga. Khona into engangayizwa ke mangibuza lo mbuzo one of the experts khona la kwindaba yesinto wathi mangabe kusokuhlinzwa imbuzi noma inkomo umuntu ohlinzayo lo kumele isikhumba asihlukanise kungabikho amaqashana enyama so lesi sinuka imvamisa sisuke singasikwanga kahle ngoba inyama lesuka inamathele esikhunjeni. Yabona Sohlaza lesami ngiyakhumbula nkathi kuhlinzwa sasikade inyama isalelile kodwa sisange sibe nephunga Sohlaza ngoba njengangisho ngithi isiphandla siyakwazi ukuthi siuveze umsebenzi ukuthi uhambe kanjani kusuke kuyithongo Sohlaza elisuke liphakama lapho likukhombisa ukuthi lento obuyenzile aliyamukela kusuke kubalekile ukuthi uhamboze ukuthi kungani isiphandla savele sanuke ngathi sibolile ube wenza umsebenzi. Okay, all right, siyakuzwa ulalela indaba eGagasini sikhuluma ngendaba yesiphandla nokubaleka kwaso nanokuthi izinto ezididayo yiphi yazi ngihle ngixolele yaleli verse leli so makubani umthandazo wangikhomba lapha kuGenesis and then mangabe ngifika khona salithola lelo verse so ngiyafisa ukuzwa nawe uPaula uthini mhlambe khona okunye ucanga kusala ngaphandle mhlambe noma kune confusion or misunderstanding ngiyafisa ukuzwa your own version makwenziwe isiphandla kufanele senziwe kanjani khona inkinga futhi mangabuyenza umsebenzi esingenziwa ngesiphandla enjani imisebenzi edingela isiphandla enjani engasidinga isiphandla inamba ithi 0861596596 18 minutes after 7 this is Indaba eGagasini sekubingelela asithatheke uLucky Dube Mntobo Lucky welcome to Indaba sabona uyaphila mne wethu siyaphila mfethu kunjani kuwe ngiyaphila mntakamalo Lucky Dube ngila kwaZulu eMntobo edubele enkunzi isigodi umbuzo wami munye kuvala ukuthi uyamfaka nomntana wakho isiphandla na ummukela nje nayizelwe kanti wena uyihlo noma umkhulu wakho engazange azakuphandle namhla unyoka ekuzala 2 lesi siphanda lesi osusibona sesigqokwe ngabantu kanti eyokhonga umuntu emkhungu umfica useziphanda uhlale khonga nje yena iziphanda sezizafika impela enkunyaneni uyiphanda zakhe njena sisho ukuthini lesi siphanda siyebukelela nekhaya lesi siphanda nasifike ekhaya ngizolalela emsakazweni emntakami sure kulungile nzwakele sabonga kakhulu Mbuyasa all right na umbuzo embili siqale kona Nkomoze
Sohlaza uyabona mangizothatha nje mina lo sibili lo qala ngidedela nempondo mlekelele okay Sohlaza umkhongi thina simaze faka isiphandle kodwa thina sazothi umkhongi ke ngesikhathi sikulokhuza umakoti nawo bakhona bese colwa ngani ngenyongo yakuphi yalapho lade besuke bocela khona ubuhlobo kodwa ukuthi afake isiphandla okay ekuleyo kuqala mhlawumbe mangajobelela Sohlaza ziningi izinto abantu abazenza uthola ukuthi ziwumkhuba zigcine selidlwebeleka bese zibukeke sengathi ziyisiko zingelona yini mehlo phakathi komkhuba nesiko umkhuba Sohlaza nesiko lezi zinto zintathu isiko usiko isikompilo masikhuluma ngosiko lokho esithi usiko suke sikhuluma ngomkhuba wasekhaya othola ukuthi wenziwa izibongo ngokuhlanganyela masikhuluma ngesikompilo yila izigodi zenza izinto ngendlela yazo ingakho uthola ukuthi umuntu umuzwe ethi ngakithi thina senza ukuthi kodwa isiko lilodwa limile lifana umkhuba Sohlaza uyefana usiko masikhuluma ngomkhuba suke sikhuluma ngosiko all right mangiphendula kulombuzo wakhe ke yes umbuzo lokuqala umne wethu la ukhuluma ngokuthi yena kukhona izinto ezakhaleleka kuyena ukukhaleleka kwezinto kuyena ngoba uyazi kusuke kubalekile ukuthi yena sukuma ukuthi nalungiselwe kodwa yena kumvimbo ukuthi ingane ayimukele phakathi kwekhaya ngoba yena umzali wengane abazali bakhe bona ibona abenza iphuthe ekuthenini yena bangamfaki isiphandla sasekhaya kusuke kubalekile ukuthi ke naye adhluphe ngaloko bese isiphandla sasekhaya uyasithola ukuze konke kuphelele ngiyakuzwa Mamthandi Mount Moriah sawubona unjani ale siphilile Mamthandi unjani wena ayisapasta ngeke kuyashisa kakhulu ngithi angisakhonde ubaba lo omunye othi isiphandla bengizekaka kahle hayi siyaqandula uqinisile akekho lento egacayo ngifuthi hayi ake kuzeke mina ukobaba ukuthi ngingakwazi yini ukwenza isiphandla la ngihlala khona yizi noma ngingabikanga la ngihlala khona memory okay emlekeleli usisi ukhuluma ngokuthi lehlala khona umuzi awubikiwe yes abantu abadala nabo futhi abekho mangithiwa ngiyakwena mhlawumbe ungitshela ukuthi angenze isiphanda ngingakwazi ukwenza lo msebenzi without ukuthi angizange ngibike hayi la inkinga noma kuyinkinga lapho uzabufana nokuthi nje udlala ngembuzi kusuke kubalekile bangene yebo kufanele ukuthi bangene uma bangene uhambe uye lapha lebe khona umsebenzi wenzele khona kodwa uma unesifiso sokwenzela la emzini omusha kobaleka ukuthi uhambe yonke into yenziwe ngendlela ekuyiyona bangene ubike umuzi ukuze kuphelele umsebenzi uthi uwenza ukwazi ukuthi ube impumelelo okay noma ngikwenza noma bika kufanele ngikumuntu noma ngikhulumele mina la hayi izinto ezikanje zike zidinge umuntu womndeni wakho ozochazeleka kahle ukuthi leyo nto ayenze kanjani kodwa uma ungenalo ulwazi ngenza isibonelo ake sithi abantu bakini abadala ubazi ukuthi bakuphi yila ke ngingena khona ke abantu abaneziphiwo abafana noMagubane noKhehlelezi nobathi okay hayi ngiyabonga kakhulu wemthiyani ngiyabonga baba bami all right so kakhulu Mamthandi all right ulalela indaba eGagasini and sikhuluma indaba yesintu nesiphandla namhlanje ngifuna ukufunda nama tweets akhona ngiyawabona @Alex Mthiyane and on Instagram Alex Mthiyane as well ama guests ethu namhlanje umlekeleli Mbanjwa nomlondi Magubane ama expert esintu sikhuluma ngendaba yesiphandla ukubaleka kwaso kuphi la silahla khona lento and basikhanyisela ke ukuthi yini okufanele siyenze yini okungamele siyenze okay lama shows ke podcast and videos on our website ugagasiworld.co.za there's a tweet evela kumlaleli la ethi uma ngabe ukuthi ngingomncane ekhaya ebese inkosana ithi yona ezofaka isiphandla ngabe lokho kwamukelekile yini lokho edlozini Sohlaza ubani owenza umsebenzi kufuna sibheke lapho ukuthi ubani owenza umsebenzi uma umsebenzi wenziwe omncane okufuna afake isiphandla uyo wenza umsebenzi okay and then there was a question evelile on Facebook la ukuthi mangabe ngenza lo msebenzi bese ngifaka isiphandla kubalekile yini ukuthi kube ubulili bone bembuzi ekutheni okay ngoba wena intombazane kufanele bekwenzele ngembuzi yesifazane makambe ukuthi ungesilisa makube yesilisa into ebalekile leyo noma into engathi sho Sohlaza ake ngikuphuca emlolo mbuzo Sohlaza kubalekile ukuthi monze umsebenzi kube iduna nginesizathu saloko uma wenza umsebenzi ngensikazi
kanti nombungu esiswini lo msebenzi awusahlambulukile ngoba insikazi yamangala ukuthi lo mphefumulo ongaphakathi kona uzokwenziwa njani. Kubaleke ukuthi manje umsebenzi uthathe ini idona ukhuphuke nayo lena lemsamo. Uthini mlekelele? Uma sohlaza kwenzeka kuba imbuzi ezinsikazi. Kumele wenze isiqiniseko sokuthi insikazi ehlambulukile engakagitshelwa yiduna. Okay. Neduna ngokunjalo kumele wenze isiqiniseko ukuthi alikagibeli phezulu kwensikazi. Uma kukuthi awunaso isiqiniseko, ingakho kubalekile ukuthi mawenza umsebenzi izilwane lezo sokuzokwenza ngazo umsebenzi kube khona indlela olihlambulula ngayo. Okay, ikhona indlela kwenziwe kanjani? Ngizokhuluma ngokwesintu ngoba umnewethu mhlawumbe uzokhuluma ngokubuthandaza. Okay, all right. Ngokwesintu sethu sohlaza kusuke kumele ukuthi ukhuphuke uhambe emsamo, mawufika emsamo ufika ubabikela uhambe nexoko, mangithi ixoko uhamba nejuba inkukhu. Okay. Mawufika khona ufika ubabikela uthi nina bosibanibani ngale juba ngiyacela ukuthi ngihlambulule nazi izilwane engizonenzela ngazo umsebenzi. Usuyothi lelo juba bese uyalihlaba ukhipha inyongo ngaphakathi uyifaka emanzini bese uziphuzisa bese uzichela ngayo. Okay. All right. Ngokubuthandaza ke manje thina sisebenzisa amanzi siye sikubusisela amanzi siwathandazele bese sicela uNkulunkulu esimthandazayo namathongo onke nawakini ukuthi lamanzi awavume amanzi awabe ngcwele kuze sibahlambulule nazi inkomo kuyithebe zabo abazophiwa zona emsamo. Bese wenza njani ngalawo manzi ke? Bese siyawathatha lamanzi lawa sohlaza bese siyazichela. Okay. All right. Uyabona ukuthi ijulile kunalokho obucabanga. Let's take now my voice notes from abalaleli ku WhatsApp. Yakhuleka kubaba naku Mr Alex. Sacela ukubuza mina ukuthi ingane mangabe kade ithe uyenzela imbeleko isikhumba suke sisiwapi konke nelokhunyana neocwezo lolihambayo lembuzi. Sacela ukubuza nje ukuthi isikhumba sona suke sesimele ukwenzani. Zakhe Madonse Nazareth. Baba Sikhangane nabahlonishwa abakhulu lapha e-studio kade ngagcina ukungena kwegagasi. Mina ngicela ukukubuza lana ngulungane wangu baNefles Ndwebo at moment ukuthi laba baya bathibona ke uma behlabile athi umuntu aye ngoba yena siyamnukela isiphandle kungcono sibeke emsamo ensikeni. Kungabe lokho ku right yini abukho umngozi ngokwenza kanjalo? Ngiyabonga. Mina sengasifaka isiphanda but sona saphuma ngiselwandle angazi uma into e-right yini leyo savele sayiphumela nje ngiselwandle ngangisifakwe ekhaya angazi kodwa noma kwaba into e-right yini leyo ukuthi siphume elwandle. Okay, thank you. All right, siyabonga. Esiqala ke na imibuzo emithathu. Ake ngithathe oqala. Yes. Umlalelo oqala ubuza ukuthi yini makwenzela ingane imbeleko bese kuthathwa isikhumba sihambe nengane siye kubo. Angichaze kanje. Uma owesifazane ecacile kwamthiyane ukathi mase sezithwele ngengane azozibula ngayo engabe inkosana noma umafungwaze uyahamba ekubo. Uma efika kubo bese afika belethe ebelethe umntwana. Uma embelethe umntwana uzohlala naye isikhathi esingaphezulu okanye esingangenyanga ezintathu. Uma seziphelele lezo nyanga umntwana eseqinile sekubonakala ukuthi uqinile manje lo mntwana lo uyobe manje phakathi kwalomuzi useyabikwa la ethongweni la komalume ukuthi lengane le izalwa usibanibani oganele kuthenini. Emva kwaloko sohlaza kobe sekuthathwa leso sikhumba sengane ngiya kulento yakhe ke manje. Yeah. Masithathwa lesikhumba sengane unina waso uzohamba naso aye la eganele khona. Uma efika leganele khona leso sikhumba leso sobe sesishuka sohlaza ayibelethe ngasi ingane. Ingakho umsebenzi kuthiwa imbeleko kuthiwa imbeleko ngoba isikhumba sasishukwa bese ingane ibelethwe. Mase sefikile sohlaza lapha ekhaya leso sikhumba leso uzoyibeletha ngaso nomilala ayendlalele sona. Uma sekufike ezinye ingane ezolama lengane zona ngeke zisaya komalume bazo ziye kokwenzela isiphandla sembeleko zibikwe ethongeni lakhona kodwa zolaliswa kulesikhumba ngesizathu sokuthi lesikhumba lesi ngenkathi lengane yenzelwe imbeleko ekhabonini isuka iyolandela lezi ezinye ithongo lakhona ukuze nazo zikwazi ukuthi zembathwe ithongo lakomalume. All right, now wayichaza embanjwe bekhona ke nemibuzo lawo ukuthi ke abanye baye besikhiphe ngenxa yokuthi sinuka kabi kufanele kwenziwe kanjani lapho suke sesawenzela umsebenzi besenzelwe wona. Sohlaza njengoba ke kwachazwa ngesiphandle ukuthi mangabe sinuka kusuke kusima kanjani kodwa ke isiphandla kufanele ukuthi phela mangabe usicaka kufanele uthathe isiphandla usibeke kuphi emsamo ngoba mawusibeka ensikeni
angikholwa ukuthi kuseyona inqubo mgomo yesintu leyo ufuna isiphandle usibeke kuphi emsamo Sohlaza right usisi lo wathi wangena elwandle then saphuma sanyamalala kanjalo Sohlaza kufuna lapho sibukeke ukuthi uyefaka isiphandla sakubo uzaleke kanjani yena ngoba miningi imimoya ekhona emanzini olwandle kwathi uthi wafaka isiphandla kanti ufaka isiphandla singafanele ukuthi emefike emanzini abantu bakuba futhi bamphuca noma labo kuyibona abamembethe bakhubela into ayenzile akuyona basikhipha isiphandla sakhe okay now kuyezwakala indaba yesiphandla nokuthi isetshenziswa kanjani yena topic yethu namhlanje emlazi sabona Shanga Benkhona yes but unjani Ngiyaphila ngibekele nenkomoso lapho nokhazini cha umbuzo wami nje kuyashesha kakhulu isikhangane ukuthi ngibuza ukuthi mina mawenzele imbele ekhabo mama isiphandle sifaka ngakuphi sifaka kwa left noma sifaka kwa right ngifile ngibuyeze lapha unkomoso futhi mawukade udla izinkamba lokubizwa ngegobongo iziphandla zakhona uzifaka ngakuphi ngiyathokoza kakhulu alright na umbuzo ucacile yabona Sohlaza umbuzo kamnewethu uveza ngokusobala ukuthi ngempela isiphandla siwona umkhuba njengebuza ukuthi singena ngakwesiphi isandla uma ingane yenzela isiphandla komalume singena esandleni sokunxele kanjalo nasembuzini asivele sisikwe nje kuyaqikelelwa ngoba uhlangothi nohlangothi okanye umuntu unohlangothi lakubo uhlangothi lesokunxele uhlangothi la komalume bakho olwesokudla olwakini kanjalo nasembuzini kobe sekwenziwa njalo okay lalela indaba sikhuluma indaba yesiphandla ngihlale ngisho ke leyo ukuthi ma unama topics ofuna siwenze ungasi-email usinikeze wona email uthi indaba@gagasi995.co.za indaba@gagasi995.co.za Sekubingelela mangabe usilalela oqala namhlanje lo hlelo liba ngolwesithathu nje from 7 to 8 Alex Mthiyane sikwethulela nje uhlelo lwesintu indaba kusasa sobe sikhuluma ke sex with udokotela lolo ke alilungele abantu abancane but for now sisakhuluma ngendaba nje yesiphandla nokwenziwa kwaso sinomlekeleli mbanjwa kanye ke nomlondi Makubane inkakha zesintu sikhuluma nje ngesihloko sesiphandla where do we get it wrong umehluko phakathi kwezinto ezingelona isiko lethu eziba imikhuba sigcine sezismisleader sise Great Town now sikhuluma noVumani sakubona Vumani yebo bhuti uyaphila mfowethu ngiyaphila mfowethu njani wena ngiyaphila kakhulu mfowethu ngibikele nobaba lapha bhuti wami nginombuzo wodwa mfowethu ngicela ukubuza lapho kobaba ukuthi uma ufuna ukuthi isiphandla singabi nebha uyakwazi ukuthi usifake emanzini usifake insipho usiwashe mawuqeda lapho usifake iperfume ukuze uavoid iphunga laso ngokabhuti wami emsakazweni oba inetwork yayikho kahle la okay sure yeah uyazi Sohlaza siyabonga mhlambe kumele sikubalule ukuthi isikhumba vele lizoba khona lelo phunganyana kodwa liyabekezeleleka iphunga elincane kodwa uma sesinephunga elixakile lokho kusuke kuyinkulumo ezisuke zikhulunywa wena ngesimo sokuthi awuqondi leyo nkulumo ukuthi isho ukuthini hamba uye ebantwini ababonayo Sohlaza uyabona nje sikhuluma ngesiphandla nje masoveza ubronge nobungozi baso uyabona uma ufaka isiphandla esingenaso isisekelo nabo kubungozi 1 uma uzohamba uyofaka isiphandla sakini abazali bengazange bacace ubungozi lobo number 2 ukuthatha imbuzi uye emsamo uvela uthi ugogo wakho isithebe ungangqongqozanga empungeni ngaphela ugogo Sohlaza ngisho ekhona ephila akaziphatheli isithebe uyanikwa usolithatha phi igunya lokuthi uthatha isithebe uyosinikeza ugogo wakho uthi akubuye no pharmaket ngoba amakhehla benyama ebesebona ukuthi ke manje umuntu omdala sisamnika ini Sohlaza uyabona nje namanje siyakhisimusi sikhuluma manje la ngesisinda nesisekelo khona la ngiyabona kuhlotshisiwe kuhlotshiselwe ini ukhisimusi emasontweni ubone Sohlaza ukuthi sidukiswa ngempela emasontweni kuzobe khulunywa ukuthi uJesu uyazalwa 25 December uyezwa Sohlaza siyalahlekiswa kakhulu kodwa mawujula Sohlaza uhamba nako lokho kwashicelelwa abelungu uyathola ukuthi uJesu akazalwa 25 December uyazi abelungu bathini mabefika la eSouth Africa bathi uma ngisebenzisa ulimi labo bathi if you want to hide it from a black man keep it in black and white uyezwa ngoba babazi Sohlaza ukuthi umuntu omnyama akazwani nokufunda kodwa mawufunda uJeremiah 52:31 ugijima nawo uyakutshela ukuthi ngomhla ka 25 December
kwakhishwa isiboshwa ejele leyo ncwadi ngeke izifunde emasontweni ngoba kulahlekiswa thina ndlu kadingana benosenza ngakhona namhlanje umthandazo ushaya amavesi namhlanje uthe uJeremiah bani Jeremiah 52 okay usungayibhekela ke lapho umlaleli Jeremiah 52 verse 31 uhlenayo okay no kulungile so ithola mhlawumbe nje before siphume la uhlelweni so ithola leli verse lika Mlondi Makubane sithatha anonymous nawe intuzuma sabona yebo but Alex njani right kunjani ngiyaphila ngicela ukuba anonymous but Alex ukhuluma nomuntu wesifazane ona 35 years of age yes who is very depressed I hope ubaba bangangisiza ngiumuntu wesifazane angazi ngenzele ekhaya isiphandla ngiyifirstborn ne yes and empilweni yami anginalo ugazi abantwana besilisa I'm beautiful ngiyazithanda ngiclean but umuntu wesilisa uza emagange acela inamba omunye angafoni omunye afone once kuphelele lapho ngingazi kwenzakaleni as a result I don't have a boyfriend angazi kwenzakalani mhlawumbe abakhona laba ngangisiza khona does it have anything to do with the fact that angazi ngenzele lutho ekhaya since ngiyi-firstborn or mhlawumbe izinto zabantu if kukhona nje laba ngangicebisa khona because but Alex this is hitting me very hard nami ngiyafuna ukubona impilo yami iqhubeka ngiyafuna ukushada ngiyafuna ukuba ne-family one day but akwenzeki but Alex akwenzeki yeah and here mawuthi lento ikuphatha kabi ngendlela uthi you're now depressed I am very depressed Jens Sohlaza ngicela ukuthi ngimthathe usisi uyabona Sohlaza makuthiwa umuntu wesifazane noma wesilisa wembethwa abantu abadala lo muntu Sohlaza ukathanda ukuthi azikhethele yena kodwa uthola ukuthi ithongo lithi mase selibone ezikhethele yena uthola ukuthi lona alithandi indlela akhethe ngayo uthola ukuthi Sohlaza lona lifisa ukuthi alibikele akudingayo usisi muhle ngoba uyasho uyakuveza ukuthi akakaze enzelwe lutho mhlambe nomhlonyana akakaza wenzelwe no akakhuliswanga ngenkathi ungakhuliswanga sisi ithongo lakhe litsheliwe likwembethe ukuthi wena kufanele ukuthi ke manje njengosukhulile kufanele ukuthi likutholele umkhwenyana yeah ngoba sozishiya inombolo kobaluleka ukuthi kini bakubike ethongweni lakini bese bekwenzela umhlonyana iyonanto labo ufike babikele khona ithongo ukuthi lengane ngoba isikhulile siyacela ukuthi niyifunele umkhwenyana niyifunele umuntu ozokwazi ukuthi ayiphumelelise ikusasa layo all right I hope and wish ungasizakala sisi so mabishiya ama numbers la usizakala na kanjani uzokwazi ukuthi mina ngiyagaranta mina Sohlaza ngiyagaranta ukuthi uzokwazi ukusizakala yeah okay kulungile sisi asenze kanjalo okay ngiyabonga kakhulu you never lose hope I'm so hopeless you have no idea yeah all right no because bazoshiya inamba uMakubane nomlekelele isike ngiyela ku ma voice notes wathumela nje unciphisa ivolume you radio noma ivala nje ngemuva and then 30 seconds is enough all right sabona Gagasi yebo sanibona kwigagasi manibulise ngokukhulu ukuzithoba benzocela ukubuza mina lapha kobaba ukuthi kuyenzeka yini na ingane izifunele umsebenzi yona noba iye ibone ngabantu bakuwe mhlamba abadala abasekhaya okay lokho nje bengifuna nje bangichazele kona all right sure emlondolozi Sohlaza lo mbuzo walomuntu ulengile ngikhuluma iqiniso ingane yezifunelela umsebenzi noma iyilinda abantu abadala mhlawumbe mangingajobelela sesiyafundisela nje imbuzi esihlahleni mhlawumbe ngenzeka ukuthi uma kuukuthi kukhona into ekhalelekayo kuyena uyakwazini ukuthi atshela abazali ukuthi ngicela ningenzele ukuthi bengakakucabanga ibona lokho okay yeah impendulo ke uma kuukuthi Sohlaza ngoba phela siyingane sibuye sihambe nathi ngokubuka impilo yethu ibambekile bese sifike sithole ukuthi awukazi ubikwe kini kubalekile ukuthi ubuyele kumzali umazise lokho bese ufika umtshele ukuthi ngithema ngihamba ngathola ukuthi angibikiwe izinto zami izivinjwe yiloko ngiyacela ukuthi ningilungisele all right no sure thank you asathi umlaleli futhi Gagasi sabona sanibonani Gagasini Mthiyane kanjalo nehambele khona studio ngicela ukubuza ukuthi kuphoqelekile na ukuthi wewe ufake isiphandla makade wenza umsebenzi
what if uma ngade ngenza umsebenzi ngithatha inyongo njengoba nayo kuthiwa uyaxhumana nedlozi mhlambe iconsiselwe ekhanda kuhle kwamakoti yadezogana bese ngingasifaka isiphandla ngabe lokho mhlambe akwenzi ukuthi uphelele umcimbi ngisuke kade ngwenzele ithongo ngiyabonga. Okay. Sohlaza uyabona umne wethu uma ukuthi usilalele kahle ukuthi isiphandla sisho ukuthini kwabuyi kwangena noqwabe wathi iyona ndlela ithonge likwazi ngayo ukuthi lixhawule kuyimpoqo ukuthi isiphandla sifake ngaphandle uma kuukuthi emsebenzini la usebenza khona asidingakali uyakwazi ukuthi ushiye njengo golden arrows kanje. Okay, all right, sure. Another one Kakasini sabona. Hello. Bengisacela ukubuza ke mina ukuthi uma ngabe umakoti eshadile emzini kwenziwa umsebenzi uyayifaka inyongo nesiphandla sasemzini na? Okay, Makubane. Sohlaza umakoti phela mangabe suke segcacile angithi phela ngale kubo uyabulawa bese ezovuswa ngapha amukelwe ngapha useyilunga lapha ekhaya okwenziwa lapha ekhaya nawe uyakwenza. Okay, right, kuzwakala esiphelele nanda sabona. Sawubona Mthiyane njani? Siphelile kunjani? Siyaphila baba, ngicela ukubingelela nako baba. Baba. Ngisacela ukubuza la baba ukuthi okay nginengane ekhulela kumalume wayo so uma wayo washona mina nabazali bakhe akusekho ukuxhumana kahle manje inkinga kade ngiyilandile mayifika ngathola ukuthi ifake isiphandla isifake ngaka right angaze ngitshenwe lutho ngendaba yaso kodwa yona ngayikhokhela ngazi ukuthi yami akuzuhamba kuhambe kube nenkinga mhlambe lapho. Uyabona uma kuthiwa sikhuluma iqiniso leyo ngane komalume iphutha balenza linye elokuthi bafake ingane isiphandla esandleni engesona kodwa ukuyenzela umsebenzi komalume kwaba yinto enhle wena mne wethu nakuba lengane usuyikhokhele akwakabi nalo igunya lokuthi uyibandakanye nomsamo ngesizathu sokuthi ayikakhishwa komalume ngokosiko nawe wayifaka kini ngokosiko mzukwane yakhishwa kubo ngokosiko nawe wayifaka ngokosiko yila ke uyobusukwazi ukuthi uyenzele izinto eziyisiko ngasohlangothini lwakho. Okay, yabo good point. All right, sithatha ke Thokozani Mande ePula Thokozani uzoba ngugcina sabona. Yebo sawubona umhlonishwa. Yes, nginibingelela abahlonishwa nonke. Yes, usungugcina bode. Yes. Yebo cha abahlonishwa nje shortly ngizobeka ngokuthi mina inkinga yami engibe nayo nje kakhulu kazi nje ibe khona enkulu kodwa kubahlonishwa labo abachaza ngesiphandla mina njengamanje ngizifakile isiphandla ku4 ezenkomo nezinye zembuzi siyangisebenzela kodwa inkinga yami enginayo ilena abahlonishwa engicela ukuyibuza ngiyenzile yasekhaya sekuvela manje yakomalume ukuthi umkhulu nogogo abazala uma bathi angibahloniphi bafuna ukuthi nabo ngibezele okwabo. Okay, kufushane nje. Yazohlaza mangashaka ezimfishane. Yes. Abantu abazalelwe emgcagcweni bavele bacabanga ukuthi bame ngomlenze owodwa okanye banomlenze owodwa kanti umuntu unemilenze emibili komalume kusuke kubalekile ukuthi uye khona nezinto uma kukhona izinto ezizidinga ukuthi uzenze khona kubalekile ukuthi uyithathe imbuzi wenze ukuthile komalume ithongo la komalume lokwazi ukuthi likukhanyisele uma abazali bakho beganile asuke amathongo ebambisene phezukweni nina niyingane zabo. Selimkhombisile Sohlaza lo muntu ukuthi ithongo ekwenona limembethe kakhulu neselikhweleze lasekhabonini. Okay, lokuzwakala. Of course le ndaba ngeke sishiye kanje siphinde siqhube ngelinye ilanga ama contact details gentlemen. Impunga yesintu uma bedinga incwadi bayithinta ku 079 281 6849 na ku Facebook likhona ikhasi impunga yesintu na ku Twitter ngokunjalo bese nalapha ku YouTube bangakhohlwa ukuvakasha ku channel ethi impunga yesintu TV. Ngiyabonga. Okay, siyabonga kakhulu umlekeleli Makubane. No bekumlekeleli mbanjwa sesikumlonde Makubane nawo. Sohlaza unkomose uyatholakala nombolweni ethi 079 42 80757 079 42 80757. Alright, siyabonga kakhulu madoda. Izazi lezi zesintu sibekelana ke indaba namhlanje kusasa ke sizobuya 6 to 8. Sikholwa ukuthi ke you
ukuthola ukuthi we educated on this show because inhloso yethu yileyo sivula nje amehlo sibiza ama experts ehlukahlukene sikhuluma ngazo zonke izinto eziyinkinga zethu luhlelo ke enjoya kahle kwi video yakho na ku podcast again nje ubulalele ku gagasiworld.co.za ngingu Alex Okamthiyane and indaba was produced by Umfundo Mabaso. Ulalele indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM.